Inibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathandi bomculo masikandi kanye nazo zonke iy'ndaba ey'hamba phambili kulona lokho izwe likaMthaniya ehamba phambili njengamanje-ke ucele-ke ufuna lona-ke umgwajisayo-ke uthi-ke bengahlangana noma yinini noma ikuphi-ke njengoba-ke lo muntu-ke emgwajisa laphana-ke emavidiyweni aku-TikTok uyizwele-ke nangu-ke uBheki Cele-ke umphathi wamaphoyisa esho kabanzi ukuthi ngempela-ke le ndoda ngiyayifuna-ke le engigwajisa laphana-ke ey'nkundleni zabo-ke ukuxhumana ku-TikTok. Bezingakubukeli-ke nansi-ke ividiyo siyabonga. It's got nothing to do with Zabala. It's all to do with the individual. That okholwayo ukuthi yonke into kufanele beyakhe nezingane zakhe. If it is not me, it can't be anybody. That's the situation we are facing here. You know, angiyikandeli kakhulu lento le social media. Kodwa ke bakhona abasebenzayo baya bangitshele uTikTok njengengithi ukulandela. Kunomuntu lapha kuTikTok kuthiwa ulindane maphumulo. Mina ngimbiza ngoSisilindane. uSisilindane maphumulo. Into ayihlalele inhlamba ethuka edefenda into angayazi enzikayo abangena istaff yona bengayazi. Ulindane utheke Cele ungibise nje intaba ngiyiphinde la. Ngiyiphinde intaba ngibize ngayo. But okunye akushilo sekulungile emakhomreti sesiqalile sengingangena nje ngithule. Sengingangena nje ngithule nilalele comrades. Sengingangena nje siyanibona senibona. Okunye akushilo uthe ucele ngeke aye emahostela ngeke abuye. Ngiyamcela uSisilindane maphumulo ukuthi angijoyine share wonke umuntu usambe so-2 emahostela. Futhi singabi ngo-12 emini sanga ngo-12 ebusuku. Noma yiliphi afuna sekulona. Mhlawumbe akangazi umlizwa ngendaba njengomshado kamawakhe. Mina angizabalazi ku-social media. Angizabalazi ku-TikTok. Angizabalazi manje ngoba sekumnandi. Saqala ukuzabalaza kusakhethwa phakathi kwezinto ezimbili. Kukhethwa phakathi kwento embi nemdlaphuli. Ukuboshwa okwakukubi kodwa kube ukufa okwakukubi kakhulu. Asikwazi asizabalazi TikTok wangu wehlala TikTok lokho yosineka lapha uveza ubuso engakwenze ngimlento enyenzayo njengoba amantombazana. Makeup. Ngathi indoda hambonzana ne-makeup. Bese usitshela ukuthi wena abantu abaya emahostela nebabuye. Phuma ku-TikTok wozala no TikTok la. Khuluma nathi lezinto azisho ku-TikTok. Akaphuma azozisho la ubuso nobuso. Sibone ukuthi ubani wanela waphelela kulawakhe. Ngishile. Mina abantu angabhekana nabo yilabo basifaka, hayi yena. Hayi yena. Comrades. Asihambeni